Ngokukhulu kuyithoba asibingelele igama kuPastor Weningi channel inflate okubalekile nokufanele sicela kwenu ukusubscribe empeleni ukufona sonani kuphela kuya 5 ntambama. Don't call me before 9, don't call me after 5 ntambama. Inamba ungayisebenzisa ku WhatsApp, ungayisendisa ama SMSs. Siyabonga. Nonto Shange Nonto Shange, thank you Pastor ngosizo lwakho. Mina ke ngiphuphe ngibona umhlambo wezinkomo uphuza amanzi. What could this mean? So nakuke singakusho. Number 1, inkomo ziwuphawu lwencebo, inkomo ziwuphawu leyidalwa kwabanye abantu. So number 1, ngokujwayelekile uma uphuphe inkomo uphawu luhle uma ziphuza amanzi. Lungakhomba nje isidingo sokwenza ukukhamba ngoba sekomekile ey'dalweni zakho, lingavela kanjalo ke. Shuthi lingavela ngoba lizama lokukhomba kunesidingo sokuthi wenze into yokukhamba ngoba sekomekile ey'dalweni zakho. 2, futhi uma uphupha inkomo kuwuphawu luhle uma ziphuza amanzi. Lungabuye lusho ukuthi kungenzeka kudala wagcina ukwenza ukukhamba futhi kudingeka uphuthume ulenze maduzane. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha inkomo kuwuphawu luhle uma ziphuza amanzi. Lubuye luchaza ukuthi empeleni luhambe kahle noma lwamukelekile ey'dalweni uma ukuthi kade usanda kwenza ukukhamba. Yabo, ukuthi into engavela komunye umuntu ngoba kade enze ukukhamba vele, kade ephise utshwala ekhaya maqonana ney'dalwa noma namathongo, bese bona ke emva kwaloko inkomo seziyophuza amanzi noma inkomo siphuza amanzi. Lokho sekuyamkhomba ukuthi le nto kade yenzile ewutshwala ewukhamba ewumqombothi ihambe kahle. 4, uma uphupha inkomo kuwuphawu luhle uma ziphuza amanzi. Lokhu kungabuye kukhombe inhlala kahle nokuthi impilo izohamba kahle kakhulu ngaphandle kwehibe. Amakhosi esibili chapter 3 verse 17, ngokuba uJehova usho kanje uthi, angiyukubona umoya, angiyukubona imvula, kepha lo mfula uyakugcwala amanzi, niyakuphuza nina nezinkomo zenu nezinye izilwane zenu. Amahubo 104 verse 11, iyaphuzisa izilwane zonke zasendle, izimungolo zasendle sicima ukoma kwazo. Number 5, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha inkomo uthole kuwuphawu luhle uma ziphuza amanzi osungeke likhomba ukwaneliseka kwabantu ngenxa yomholo, ngenxa yomhlomulo noma ngenxa yomvuzo, okanye kungaba ngenxa yezwi elingcwele lokuphila likaNkulunkulu. Futhi ngesikhathi ziphuza lezi inkomo wena ngenzeka umuntu osuyisikhulu esithize, lento ikhomba ukuthi ubaholela kahle abantu, ubanikeza imihlomulo efanele noma ubanikeza imvuzo ebafanele abantu. Noma ke umuntu enohola kahle, umuntu othola imihlomulo kahle nabanye esebenza nabo, umuntu enithola imvuzo, noma ke izwi likaNkulunkulu elingcwele liyakuphilisa wena nabanye abantu. NgokaJohn 4 verse 13 waphendula uJesu wathi kuye, yilowo nalowo ophuza lawa manzi akayubuye ome. Siyabonga besibheka la ukuphuza kwezinkomo eziphuza amanzi. Ngabe ziwaphuza ngesitsha asesitsheni noma asendishini noma ziwaphuza asemfuleni. Be blessed.